Asikubingelele sikwamukele kule channel sicela usiqinisele laphana ke usubscribe button. Umholi ke wesizwe esikhulu samabhinqa umnumzane Ngizwe Mchunu walokothwa ke isilo uMisuzulu ke ukuthi ahole kuyibutho lamabhinqa ke udlulisa okukhulu ukuxolisa ke kumaqembu amabili esingabela kulona iqembu le-EFF kanye nalo ke iqembu lomkhonto wesizwe. Umnumzane Ngizwe Mchunu ke ukudlulisela kungesikhathi ke ngethula inkulumo yakhe mhla ka-9 July ke ku-2024 ngo-6 ntambama. Umnumzane Ngizwe Mchunu eqala inkulumo yakhe ke kuqale ke wacacisa ke ukuthi ke isizwe samabhinqa sacinzeleka kanjani ke ngenkolo ke eyalethwa khona lapha eNingizimu Afrika, lapho ke khona eqale khona isukela iqala impi kuze kufika lapho khona ke isizwe laseNingizimu Afrika lithola ke khona ke inkululeko. Eqhubeka nenkulumo yakhe Ngizwe Mchunu ethinta ezona nezinye izinto ke incoma nabanye abaculi ke ngaphansi ke kwamabhinqa ke umnumzane Ngizwe Mchunu ke uqhubekile ke nenkulumo yakhe lapho khona ke ezafika khona lapho ethi khona ke sekufanele njengamanje ngixolise ukuthi ke ngiphume ugabagaba lapho ke khona ke ngivela ke uDad ke ngichema neqembu elithile lezepolitiki, kanti ke mina kumele ngicheme neqembu lezepolitiki njengoba ngumholi wesizwe ngumholi ke we-society ke kubekena ke lapha ke uNgizwe Mchunu. Ngicela lapha ke inkulumo Ngizwe Mchunu ke esishophiwe ekhathiwe lapho khona eveza khona ukusola kwakhe ngokuphuma ugabagaba ke neqembu le-African National Congress. Ngifuna ukuthi eyinqumeni engiyithathile alikho kisokona nasiXekwazulu, akekho umuntu ongawenza amaphutha. Ufakazi umntwana waphinda ngaye ongasekho emhlabeni. Ufakazi undloko balevudla amadoda ongasekho emhlabeni. Ufakazi uMandela. Ufakazi uPhikisa Kaseme. Ufakazi abahola bakhona. Ufakazi uJacob Gedlehle Zuma esenkandla. Alike sokona nasici. Ngakho ke kuyenzeka ukuthi mawumholi uthatha inqumo ezojabulisa abathisi abanye bathi abajabulisi. Ngithi kulabo inqumo mina ngiyithathile ngingakayichazi zonke lezo ngithi mina hayi ngenza kwethu ngiyaxolisa kulobo abanyatheleke kabi. Ngakho ke uma kwenzekile mina kwatholakala ngiphuma ugabavu sekubonakala mina ngimasaja iqembu elithize lezepolitiki kuyiphutha lokho. Ngicela ukuxolisa kakhulu kulabo akuzwelile kubona ngoba bayangethemba mina njengomholi, njengomuntu futhi ongeyena usopolitiki. Ukuba ngusopolitiki ogqamile nje phela nje yabona nje phela ke isibhudla hawu hayi ke cha ngabe I don't have the reason to apologize, but I have a reason to apologize. Even Julius Selo Malema mfowethu, to remember ukuthi in our generation mfowethu ukuthi iyangithinta lento ngisho ngibe emotional okwangempela futhi ukuthi iyangithinta lento kaJulius Malema bafowethu, ngoba kubalekile ukuthi amehlo siweqise singabuki manje kuphela. In our generation ayekho usopolitiki ofana noJulius Selo Malema in our lifetime that ever existed. uJulius Malema yikho into angakaze ayikhulume, into angakaze ayikhulume kayikho enhle nembi nefanele yenziwe ifanele kufohlwe kuyona ubulldozwe uyikhulumile, and then wa mislead abantu abathize ngendlela abamislead ngayo kwenza ukuthi ke mhlambe ke ubudlelwano bethu naye bugcine suba extreme, naye wathatha ngamawala wagcina sengena elawini lika baba washisa umphethe, wagcina naye ngiphucwa imoto ibe usikhotheni nami kwasekufanele ngidefende ke ngamaketelo nezinto ezikhona endlini. Ngithi njengamanje mfowethu Julius Malema nabo bonke abantu be-EFF abanyatheleka nganza kwethu maduzane sizohlangana noJulius Malema esikhulume njengabaholi, ngoba mangithi mina kini uma sesilwile sahlala phansi singabantu abamnyama asiqoqaneni nje sigezana amakhanda siqaqana izitishi bese sifuna indlela ukuthi sifundeni kuloko esilwe khona. We must learn, and we must indeed learn.
In my conclusion, I want to emphasize ukuthi ngiyaxolisa kuba bonke inqomo zami engasange sasibajabulise. Ngizohamba ngiyobona ubaba uNcamalala uDuze enkandla, ngizombona futhi ngenaye, sixoxe naye, sincokole naye, sizwe ukuthi izwe leseNingizimu lokuphatheleni. Ekwenze kahle, akwenzile noma ekwenze kabi, kodwa ngobaba wethu umlanda nawo sokuhlonipha ngaphezulu kwento angayenza namhlanje nayenze izolo. Ngoba history is more than just the path created by the past. It influences the present and it paves the future. And I'm also going to see Julius Sello Malema, and the meeting will be open to the society, because I cannot allow a young man that my age, a political genius, just to be perished like that. Never. Will be unfair to ourselves and to our generation. Thank you, South Africa.